There is this time. There is this time where I managed to fuck three baddies. Yeah, there's this time I managed to fuck three baddies, like for sure. Le story lesingifuna ukuthi ngicocele sona. Ngiyabona. Shuthi manje at my prime time, yabo. Ngiyakhumbula the time mawusakhula ilight you still fucking every chick that is passing you by. I've been there, done that. I understand. Not now, not anymore. Now I'm more conserved. I'm more picky. I know how to. I choose. Like so, this time, I mean the other time, it was on Wednesday. Yeah, quite remember because I was working at a retail that time. 2020. No, I won't say the year because maybe I might get in trouble for that. But that particular year, I was I was busy. I was busy, Charlie. I was busy, Charlie. Chowing every day. I was chowing every day. Luckily, that period ingenze ngakhula ngokomqondo and angisekho la and yeah manje I'm more conserved and I know myself more. I know how dangerous it is to sleep around. You understand? But then this particular time, it was on Wednesday, and then I had, hey, I had so many girlfriends, but that time, ngangi on Samacherai 3, that particular time. So la ngangihlala khona, khona itshere zofika mhlambe ekuseni kanje yabo ngabo 9 so ngifuna ukutshela isitori ukuthi kwenzakala kanjani ukuthi ngize ngibahlabe bonke labo cherry same day. Yafika ngabo 9 ifika ngebhasi ngikuthi ayihlala kude nyana ngasemakhaya yabo. So mayifika ngabo 9 ifika ngebhasi ayigibela ibhasi lika 8 ekuseni. You understand? And then yafika ngahlala nayo. And then mangihleli nayo it was like 2 hours or so. Nalo munye mangihleli naye uyafona lo munye yabo. So ngiyaphuma nge-toilet because ngihlala e-flat in that time and then I go to the toilet ngiyam-aunt uyangitshela ukuthi ayazini sengiyenza manje just because izolo sikhulumile angithi uyazi njengomjidi ukuthi uyayikhuluma nama-cherry mhlawumbe ayi-3 uthi hayi lo my flopper lo ngakusasa ngizothola lo makuflopper lo ngithole lo. So that day kwenzeka ukuthi yazini bavele bengi-onise bonke vele be-one bonke. Mangithi be-one ngisho ukuthi bafike mfethu ngisho ukuthi bafike bonke ngithi yabo phela kuyenzeka ukuthi egamini yazini i-age your prime mawuthi uya-onisa nje vele ku-one wonke umuntu phinde futhi kwenzeka mawuthi usegamini phumile nje egamini completely mawuthi onisa abantu abathathu bavele bengafiki bonke. Hayi mama manje ungithumile town ngeke ngize ngikwazi. Hayi angilukanga ekhanda ngeke ngize ngikwazi ukuthi ungibone unje. Hayi manje siye esontweni ngeke ngize ayivele ubone 3 yonke ibhuntsha. So that time nami nganginsimbi yabo. So ngiyakhuluma naye uyangitshela ukuthi hayi no uzoshayisa ngabo 12. So uma ngithi ngiyabala mina hayi no ngabo 12 because senginayo lo vele senginokhile vele already one down yabo. Drop a call then ngihambe ngiyohlala nalo ngihlale nalo isikhathi yabo isikhathi nje like an hour ngizwe ngenokho eminyango yibo nokho kanjani because akazi ngifonele lo muntu mina yazi ngibe ngithini ngithi hayi no angeke ngize ngi-answer leyo nokho because ngisenalo anokho VV ezezwe lo ngihleli naye athi hayi kunomuntu onokhaya eminyango ngithi mina hayi no angimazi because ngeke ngize ngikwazi ukuvulela umuntu ongazi angifonele bekumele ukuthi angifonele yena bese ngiyabona ukuthi mina hayi no umuntu kahle kahle ongaziyo. So lo muntu lo ngizothula nje ngathi akukho umuntu endlini until azavayo. Mina ngiyayazi nokho yalo muntu ukuthi inhleke ichera lami lenokhayo la angeke ngivuke ubani ngeke ngize ngivuke ngimtshele lokuthi ayazini asirelax le nokho lo izophela after 5 minutes. Yaphinda nokho ujila engibona ukuthi hayi ingake
Yazi izinjani because thina sihlala kwi-ground floor. Hayi, sihlala kwi-first floor. Sorry about that. Sihlala kwi-first floor thina. So angithi kufike kube ground floor bese kuba i-first floor. So sihlala kwi-first floor. So lo cherry la avele ehle kuma-steps ahambe eroomini lami afika amemeze khona phezulu because ngiyakwazi ukuthi because it's a first floor. Amemeze. Ncebo. Engilana lo cherry. Vele sengishayile ngicanga ukuthi ngifuna ukubamba 3 manje. Ngifuna ukubamba 3 manje. Ncebo ngiyazi ukuthi ukhona. Yazi ubone ngani ukuthi ngikhona? Ubone ngesikhiyi. Uthe mayefaka amehlo la esikhiyeni la. Wabona ukuthi isikhiyi sikhona. Shile gawu le thothi le ikhona la. Ukhona ugawu la. Ngabona ukuthi lo cherry ubonile ukuthi ngikhona. Newindi la phezulu ngilivulile mfethu. Cha umoya. It's just that ngeke azabone la ngoba kukude vele la mawubuka phezulu. Ngabona ukuthi ghost. Ncebo ngiyazi ukuthi ukhona. Ifoni yami vele siku-silent lapho. Sekuyafona nje, sekuyangibhelela nje. Hayi angisayingeni indaba yefoni. Fake ku-silent ifoni, ngiyabhekisa phansi ngaphansi komqamelo. Thule tsu. Mfethu. Angibona ukuthi ighost. Ncebo ngiyakuzwa ukuthi ukhona. Ncebo ngithi mina kulo cherry hayi angimazi nje. Angifuna nokumbuka kodwa izwi ngiyayizwa ukuthi uyena ivoice. Ngiyayizwa ivoice ukuthi uyena. Ayingethulele ngithi no hayi. Angicela ngeghost la. Azathule lo cherry lo kumemeza. Cherry yami ngqo. Lo engimphethe la hayi just a cherry nje yabo. Just that nje ngiyaqala futhi nanokuthi ngimphathe namhlanje. Mara icherry yami uqondile nangu. Lo ngiyazi ukuthi ngamvulela la mfethu kuzoliwa wele vele. So angivele nje ngithi ukuthula ngenza ngathi angikho. Ahambe lo cherry afika ahlala eminyango. Lo cherry kade ngimemeza ucherry wami ngqo. Yabo. Fika bloma eminyango isikhathi. So sekufanele ngimkhiphe mina manje lo. Ghost. Bese kushaya isikhathi mhlambe ngo-1 kanje past 12 na. Quite remember it was past 12 that time. Ngithi I know asivaye manje. Lesiphume endlini. So lo nokhile, lokhe like ngo-past 11. So uhleli awe eminyango. So mangithi ngiyavula nje eminyango. Nangu uhleli eminyango mfethu. Uhleli kuma-steps eminyango. Yakhala. Shuthi ukhale nje lo cherry lo i-hour long. Ngibonile ukuthi ngikhona la. Wakhala lo cherry. Uthe mangivula umnyango wakhala. Wahamba futhi wabamba le cherry. Engathi akayiyeki icherry angcono akashaye mina mfethu. Engathi akashaye mina mfethu lo cherry lo hayi. Akayiyeki icherry. Yadlubulundela le cherry ngayibamba ngayithi iphuma ngala yahamba. Wasala nami lo cherry lo. Why ngenza kanje Ncebo? Why? Because mina vele yabo ngiyoshaya 1 lapha isikhathi. Ngicanga ukuthi ngahlala naye 15 minutes. Ngizama umchazela ukuthi no yazi this was just my friend. Akwenza ngalanga lutho. Ubefuna ukungivala uyena obengifuna. Yabo ngishaya nami yazi amajensi mfethu ukuthamanga mfethu. Into evele iqhamuke at that time mfethu. Athi yazi wena ngiyakuthanda kodwa manje you still keep on doing this. Why are you hurting me? It's inkinga ukuthi mina ngifuna ngamacherry yabo. So manje ngifuna amacherry agcina azangithola nami amanamba wabo ngibagayi. Just that nje kuyenzakala that time ukuthi ngibagayi. And lona ngiyitholanga inamba yami kuyena. Uyena ovela ngi-WhatsApp wathi mina nje yabo ngiyamchaza ngiqoka kahle. Yabo ngishaya nje mfethu nami ngicabanga nje that time ukuthi ngizothini because ngangazi fokhona ukuthi like ngizothini futhi kule cherry. Sengihlanganisa nje amanga that time just for ukuthi naye abe nalo closure ukuthi hayazi at least ungitshelile ukuthi inkinga ikuphi because it's very painful ukuthi uchithwe lo muntu mawuthi uyambuza ukuthi why eyenza le nto le angakutshela vele ayithulele because usuke ufuna urectify that mistake oyenzile kuyena mawukuthi mhlambe you suck uya rectify mistake ukuthi okay ngibhede la and then kufanele ukuthi ngilungise la. That's why kufanele ukuthi umuntu umtshele ukuthi
I'm breaking up with you just because A up to Z. Ahamba umuntu abe neclosure, ahamba afika alungise. Maybe i-relationship yakhe elandelayo uzoba ngcono. So wehla umoya. Athi lo Cherry lo une-class ngo-3. The timing engihleli naye. Lo yena vele usevayile. Na ubonile ukuthi mfethu ijampile. And vele asikho the tight enough ukuthi mhlawumbe sesingaba yabo sengathi I know nami nhleki straight sami yabo. Just i-Cherry nje bengiyithole at that time. Sizobona ukuthi kuzokwenzakalani after this. Le drama le angazi nami ukuthi okay uzothini nalo Cherry. But sibe right nalo ngimhlalise phansi ngimhage ngibe right ngimcomfort akhale mfethu ngibe ranje mfethu ngibona ukuthi aniyakhenya riding yokuthi lokhu uncenga manje mfethu uncenga uncenga mind ukusenoCherry okusafanele ukuthi engimonisile nawe wesithathu so lo kumele lokho encenga kanje nami ngifikele nokukhinyeka manje ukuthi yazi mara yazi mara ngisegemini phela angiyashaya that time ngisegemini athi une-class ngo-3 hayi correct nami ngibona ukuthi okay ayimazovanga ngo-3 azonginika nami isikhathi sokuthi ngishawe umoya yabo ahlale ngimgaye first izinto ezinice yabo endlini ngimsha ngama-short nyana cause yabo sasine-set la ama-short ngihlala nelinye i-hotman la elalithanda imbombo so vele imbombo into ebihlezi khona la ngimsha ngamanye ama-short thatha ukurelax yabo sihlale sengilokhu ngiyabona nje ngimthasha nje mfethu nabona ukuthi hayi no ngisamncane ngikhethe yena over that yabo that honey evayile hayi wabona ukuthi hayi no at least uyangithanda at least akavayanga naloyo yabo hayi mfethu sihlala hayi avaye ngo-3 athi hayi no siyavaya iclass ngo-3 vele makavaya ngibhelele lo Cherry ophuma mina endlini ngithi how far are you athi no ngihambile just that nje lento yenzela ngincanywanga ukuthi uzongibiza kanti uCherry akuhlala around wangangitshela ukuthi une-Cherry because let's face the reality guys mangizokutshela ukuthi mina ngine-Cherry mina khona enye i-Cherry ngangayitshela ukuthi ayazini ikhona umuntu yabo engimbambayo sancinzana nale Cherry but then wayehleze ngikhumbuza ukuthi wena yazi nomuntu wakhona so ungayenzi lento yazona nomuntu wakhona hayi wayefuna ungibona umuntu wakho uzombona nini ngaze ngathi ngaze ngayilaya ngaze ngayilaya ngamtshela lo muntu bengimtshela la yes bona manje yabo so ngafunda isifundo sokuthi akumele ngimtshele umuntu ukuthi ngine-Cherry mina ngiyithulela nje mayithi nayi i-Cherry ngithi anginayo kanti wayi lokhu ngizofuna uthando kuwena kanti sengalokhu ngivaya nje ngizofuna uthando ngibe nginayo i-Cherry ngibe ngilothola uthando samama because angifuni ukuthi azolokhu engihlokoloza ngalayo le ukuthi mina nginayo i-Cherry because that ngiyakhina serious so mangikhuluma naye angitshela ukuthi hayi ngiyithanda ngale ndlela le owenze ngayo izinto zakho and mina sengiyafika vele edladleni manje ngizoba right I know nami I know ngaxolisa man this is my last time doing that just that nje uvele wafika nje na ubonile mfethu ukuthi uvele wafika kanjani sasithi sasithola nje sengishasha amanga phela nami khona la angithi uyabo ngishasha amanga nami kadlale nje mawuchitha mfethu like fanele ube umuntu wamanga and ucabanga amanga like instantly immediately ucabanga amanga phuma nje usenzisa umqondo enhleki that's why kuthiwa cheating it's a hard work uyangena efonini yakho uyadelete isithombe because uCherry mayifikile la mawuyi-first time yakho ufuna ukuthi nishaye ithombe shamba selfie ifoni yakho uthola ukuthi ifoni yakho iyona inswempu kufanele ukuthi nishaye ifoni yakho and I know when uzobonana nomuntu wakho maybe jumpers ntambama so kufanele la ama-pictures umsendele because uthe yena ufuna ama-pictures umsendela delete at same time mawukho lokudelete uzoyibamba umuntu wakho ifoni awakho lokho so kumele ube dadada yabo I know ngidrop ikhona ngihlele ngedwaki manje endlini sengiyarecoupa ukuthi flop isiyomfit yenzeke li kanjani mind you saselo umuntu okugcina
Ayi, ngimpelele ngibuza ukuthi hayi nokuhamba kanjani. Athi hayi grand. Athi hayi ngicanga ukuthi ngizoshayisa manje ntambama ngabo-4 cause sengiphumile eklasini. That time I was doing a college that time. So i-college yayiseduzane nenye campus angingisho futhi igama, that campus. So vele nje the berries are umlahlo Charlie. And futhi bahlala bodwa and abahlali nabazali. So uChero ukwazi ukuthi umthole nango 9 ebusuku, 10 ebusuku, 11 ebusuku, i-access nje ikhona ila. Yakwazi ukuphuma noma ngayisiphi isikhathi. So siyangitshela ukuthi ngo-4 uzoshayisa because usizophuma eklasini lakhe. No, nami ngithi hayi no, correct, ngashayisa. Khumbula ngisashaya uChero eyi-1. Ngisashaya uChero eyi-1. Yabo. Athi hayi no, uzoshayisa, hayi no, ashayise endlini. Hayi no, ngifike ngiblome naye-ke noyoka. Hayi no, ngasithola grand-ke naye. Ngasithola. Ngicandwa ushawa u7 jumpers 7 p.m. Ngiblome naye. I know sethi usefuna ukuvaya manje, sefuna ukuyopheka igama lakhe lokupheka endlini. Abangani bakhe bangaze ne-truck naye. Hayi no, ngomkhulula ngathi hayi akavayi. Afone lo wami lo owesinamba lo uqondile wami lo. Afona lo uqondile wamathi hayi no, ufuna ukuzolela nami namhlanje. Uyazi ukuthi wayefona ebuye. Just akangithembi. Ukuthi mina kahle ngisazolala nobani namhlanje. Ngasangithembi. So ufuna ukuba nami. Ufuna kuba uyena kahle ukugcinelayo. Ngoba manje uyabona ukuthi ihle bazomthathela indoda. Yabo, angibhelela athi hayi no, ufuna ukushayisa namhlanje, ufuna ukuzolala nami. Ngithi hayi no, stress ungashayisa. Yabo. Nami sengenzela ukuthi hayi abone ukuthi serious, ayikho into engizoyenza mina. Bekuyiphutha nje. Ngidala amantombazana agangile lawo. Ayangifona nje. Angazi ukuthi angifunani nami. Yabo. Ngimtshele lokho phela earlier on. So sekavayile lo wesi-2 vele sengimshayile 2 down ngimshayile lapha ngishaya ngama round 4 round. Hayi angidlali Charlie. Phela ngisegemini la ngangathi ndoda ngiyachatha ndoda. Dlulise 15 minutes 30 minutes phinde dlulise 15 minutes phinde dlulise 15 minutes phinde dlulise. Mina ngikutshela ngigijima ngabo ma 35 minutes. 35 minutes. Tshela ngento eyenzakala like 10 years ago. Phela ngihrod manje. Ngihrod. Nemanje ngiyakusafana before. Ngihrod manje. Yabo. So afike-ke lo Cherry bamfithe endlini. Makafika mfithe endlini. Cherry yami vele. Yabo. Hayi no, siblome yabo kube grand. Ngicanga ukuthi wazova ekuseni. So imagine 3 berries 1 day. 3 berries 1 day. And ngitshelile ukuthi bengigijima for how many minutes, how many rounds at that time. Kuyenzakala bafethu. Kuyenzakala mara akusiyona into that I'm proud with, yabo. Because manje sengihlole sengikhulile sengiunderstand ukuthi to be intimate with somebody takes a lot and from you and futhi kuningi that okuzayo kuwena okungokwakhe. So I've grown in that manner but it was a fucking nice experience. It was a fucking nice experience, but now I'm grown and need to take accountability of my life. And yeah, that was my story, man.